sengilekile kaningi uluvudo khalatha sengikhona sengiphathi yona channel yakhe hamba phambili inkezo mina ngingaza ukuthi ke engumfazi ngintuthu wakho mali ilasibona amakumede mhlambe emangabe usemusha kuleli khasi zophela ngicela usubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhona ngenza ukuthi ke okukhulu kunakho konke bafethu isiphumile lapha ni list Mothers of All Festival lapha ke Maskande Festival lapha ke so khumbula bafethu ukuthi ke kune quantum eliphumile lapha nokuthiwa ke umculi ozovotela kakhulu kunabo bonke abaculi uzokhala emuka ke nalo lelo quantum lelo bekuthola ke ukuthi lapha uyavota uvotela noma yiliphi icika likho iciko elinominatiwe lapha ukuthi ke mhlambe uvotela kulaba abaculi kodwa ke uyayiqoqela lapha nomculi ofuna lapha abe khona abantu ke ngenza kwethu ke bebevota ngokuhlukahlukana kwabo lapha sibonile ke ngenza kwethu ukuthi iphumile list nabaculi abawu30 abahamba phambili ngamavoti lapha ngenza kwethu ke ungapholisa isikhathi ungapholisa maseko lapha ngizocela lapha ku number 10 ngicela lapha kunye siyozibonela kuyipost okanye kwisithombe esivela kwivideo njengamanje umuculi obambe lapha ku number 10 uyena umculi uqhosha ngokwenza kwakhe lapha ushanga percent 2.45% lapha bese ukuthi number 10 insizwa uKing Noba 2.71%. Number 80 usikhenqe lapha nensizwa shaya ngabo 2.79%. Kanti number 7 amadodana entandane ngo 2.82%. Number 6 uTornado 3.15%. Number 5 imfezi emnyama 4.4%. Number 4 insizwa uduma kahle 4.29%. Number 3 amageza amahle 4.99%. Number 2 umenzi 5.6%. bese kuthi ke uyena obasha amakhanda noqhwakele lapha ke insizwa yale uphansi ophongolo ugatsheni nga 35.5%. mangabe ubuka wenganza kwethu ke umehluko omkhulu kakhulu lona kunombolo 1 no number 2 so maningi amathuba ukuthi ugatsheni ayithathe ele quantum lena kodwa ke ngenza kwethu ukuvota kusaqhubeka akavalwa lapha ke ukuvota kusaqhubeka ngenza kwethu uthando kwakho ukuphawula ngalolu daba ake sivele hlane comment section ungitshela ukuthi wena mhlawumbe lithini lwakho uvo ngalolu daba ngilasiboni sengiphuma nje na kodwa ngiyabuya futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho subscribe nibe nosuku lumnandi enthanda khona.